beqembu nje nakuyiphathimandla zonke zeqembu nasendaweni nje kubathandi bebhola emva kwalompumelelo? Singacala nje ukuqala sibonge kakhulu isupport esiyitholile kule season iqala izofika egcineni. Siyiqembu eMaqongo City, ucoach uBhiwa kaNdlovu lo. Engakusho kuye kwangakholakala ngoya i-stream ebesikusona besingelula neze. So khona la ke wabona khona ukuthi sekungaphezulu kwamandla, but abalandeli bethu bakwazile ukuthi bayi-ede ivele kakhulu kwi-team kulomphumela igcina ithola isizini yonke yamo. Bakwazi ukuthi babe yi-player number 12, player number 13, bakwazi ukuthi na off the field bakhulume nathi, bakhulume nama-players, balibuyise ithemba so that sakwazi ukuthi sibuyise ifocus. Njengamanje emphakathini bajabula abantu, ethimini ngaphakathi iqembu li-happy, abafana bethu abancane sinabo njengoba umbona captain wethu kuthukile baqala ukufika kulesigaba lesi abayithola sebekusona. So kubiza ukuthi sikwazi ukuthi silungise ingqondo kubona ukuthi no bangagcina sebeyifaka ingcindezi engenasidingo. But nje bajabula kakhulu ukuthola leli thuba njengamanje babelungiselela ama-decider balindele okukhulu ukuthi bangakwenza ngoba bathi sebekwazi ukubafika la sekumele bawuqede umsebenzi abawuqalile. Mhlawumbe nje umqeqeshi mangikhumbula kahle mhlawumbe kuye nangakhombisa ukuthi nifunike lapha ku-number 1 benilapha nilandela iqembu kukhona iKillers egcina ibo number 2 kukhona neqembu iRovers naye kade ikhombisa ukuza kahle ngesikhathi eqala isizini. Mhlawumbe wena njengomqeqeshi ubone ikuphi la ubone khona ukuthi no manje sesiya lapha entambeni akekho ozosiphazamisa, nanokuthi mhlawumbe iyiphi imidlalo okwayibona ukuthi iyona le efuna ukukutswina ukuthi ungayilaphana ku number 1? Uma uthi ulandela ilog yethu abantu bebebona asibanga iqembu elihlala ku number 1 kakhulu. Ngangilo ngishilo ke kubafana ukuthi no asingafisi ukuhlala ku number 1 ngoba ama challenges okuhlala khona maningi kakhulu yabo. So ngathi sibekezele isothi masehlala senze short asisasuke. Ngicathi kuhambe kanjalo ke ahlalile ama team eshintshana phezulu silokusiza ngemuva nje ku number 4 number 3 number 4 number 3 yabo. But ku last 7 games ila sicacise khona ukuthi no sesiyahlala la. I think ukuthi igame eyashintsha yonke into kwaba igame ethi neRovers eyayiseneClidem. Yona game eyashintsha yonke into. Ngathi mase ngitshela abafana ukuthi no kule team esinayo nale ndlela endlala ngayo uma ningaqhubeka kanje ningahlala la nifuna ukuhlala khona futhi mase nihlila ke cause wathi anisusi. Yes iKillers isiphilisile kanzima and bana bafana abancane abahla abadlala kahle engesikufihle lokho. But kusebenzelile ukuthi sisebenze as a team sikwazi ukubafunda kuma games ebebewadlala. Sathi masedlala last game nabo sasesazi ukuthi okay baphetheni yini thina kumele senze ehlukile. Ngicatha kwaba yilowo umehluko kakhulu. Before nje ngize kuwena umqeqeshi ayingelapha nokapteni mhlawumbe kukhona yena angafisa ukusho ngo bambiza unqo egroundini. Kapteni mhlawumbe iziphi mhlawumbe izinkinga engenahlangabezana nazo senila baphakathi egroundini mhlawumbe sengasafana lezade nitshela umqeqeshi ngaphandle ezabadlali nina ninodwa? Ngizophinde ngiqale ngokubonga ithuba lokuthi ngikwazi ukukhuluma. Impela kubenzima kakhulu phakathi cause izinto ade bezisho ngaphandle ucoach thina besingayiboni ngendlela efanayo singaphakathi. Nanokuthi ipressure besinayo ibinkulu kakhulu cause vele bese sisitshelile emqondweni kanye nocoach bese sitshelile ukuthi kumele usihlale phezulu. Kwesinye isikhathi besibuye sihlangabezana nenkinga zokuthi singakwazi ukucommunicate kahle sonke sabadlali. Sigcina abanye sebephuma egameni sithethisana kodwa sakwazi ukuthi siphinde sihlangane futhi cause ucoach beloke sitshela ukuthi kumele sibambisane nanokuthi ungayidlaleli wena kumele udlale as a team khona sikwazi ukuqhubela phambili. Mhlawumbe njengamanje enqo seniyakulesigaba lesesini la nizokwazi ukuthi maniwinile niyomela nje isifunda sasemgungundlovu region yonke. Mhlawumbe yini enihlelile ezabadlali mhlawumbe nomqeqeshi angayazi yena njengoba sazi singesonto elizayo izobe ikhona lapha imidlalo yama playoff ezobe lapha ebanqobile sport field? Imidlalo esisuka kuyona ibinzima kakhulu so bese sikhulume sodwa nathi abadlali ukuthi sikwazile ukuthi sikwazi ukunqoba la. Ngeke sakwazi sihluleke manje cause kumele sijabulise abantu esisuka kube emakhaya kanye nabalandeli cause ibona abathembele kuthina vele ukuthi nasi sikwazi ukuqhubeka phambili.
so besitshelile emqondweni ukuthi kumele sifight ngoba mehlule manje angiboni ukuthi khona la sophinde siye khona kumele ukuthi sibambe kusamanje ukuze sizokwazi ukuqhubela phambili. Right, ngamuzwa ke ekhulumela phana umkuyena ukapteni weqembu eMaqongo City lapha unqobile wakwaDouble. Qeqeshi mhlambe masiza la kuwena. Mhlambe nje mongathi emlaleli lapha ngasekhaya iziphi mhlambe ingqinamba okwabhekana nazo nje kuyona le season siyazi ukuthi kunabadlali abasha mhlambe lokho akuphazamisanga iqembu emqoqweni walo wokuthi likwazi ukuthi linqobe lapha ku Stream C. Iqembu lethu kule season limixa abadlali abaningi kakhulu ebebasha beqhamuka endaweni ezihlukene. Ingakho siyithole kunzima ukuthi sikwazi ukuthi sisheshe sicacise ngeligi ngoba uHollywood wangala noHollywood wakwezinye indawo ibhola khona lifani. So bebeyithola kunzima ukuthi bakwazi ukuthi babambe istyle asijangala yabo. Kodwa ke sikwazile ukuthi sincenge silungise bazama ukubamba kwabambeka kancane. So ileyo nto ngicathi ibe i-challenge enkulu kuthina. Kodwa manje siyabona ukuthi izinto esilungisekile ekuyona futhi ezisinikeza ama results good. Kuzoba ile yokudlala uSaturday and Sunday. Ya ngokwasafa yabe kufanele ngoba isikhathi bese sisincane. Kodwa ngasemalungiseleleni ethu ngala kuma teams ekugcina kusinikeza inkinga transport wise. Bekunzima ukuthola i-transport u2 days shothi enyangeni u8 days wena kade uvumelene nomuntu we-transport enyangeni kuzoba 4 days yabo. So kugcina kunzima kube ile ye-refereeing yabo. Referees fee mele sikhokhele u-referee uSaturday sekumele sikhokhele u-referee Sunday yabo. So financially kugcina sekushaya kakhulu ngoba besibudget kwi-budget yethu sahlela ukuthi izosithatha isikhathi singaka ukuthi sikwazi ukuthi sihlele enye i-budget. So kugcina yonke into isiyenzeka isishesha ngesikhathi esisodwa. So amanye ama challenges asibe nawo lawo but ke engeke ke sidla amandla abantu sibonga kakhulu kubantu ebekade besilulela isandla ukuthi sikwazi ukuthi simelane nawo wonke lama challenges. Mhlambe omunye mhlawumbe umlaleli lapho ngasekhaya ohleze libona iqembu eMaqongo City